Mina Bembube ngimfishane ngumfo wamafundla ngokudabuka ngidabuka kwesakamthethwa isigodi esasocilwane. Igama lami ke nguphume endlini ngiyageza uSelingdiyona, abanye bathi nguSanlanga. Igoso ke ilona leli likhulumayo uphume endlini ngidabuka lapha esigodini sakithi, iqembu ezaphume endlini ngokukhulisa abafana abancane esigodini ubaqoqele ndawonye ubakhe ukuze bekhule bebabantu. Sidlulisa nje ukubonga kakhulu kumnewethu uMasolution namagoso onke nje athe ahlonipha lolu usuku lanamhlanje adela zonke izinto zalo, ngoba usuku langempela sonto usuku lokuhlala nomndeni wakho, kodwa ukuthi kuzanye ukwakhiwa ingakho amagoso adele yonke into akwazi ukuthi agcwale lendlu kade ingaka, ngokuthi anayo inhloso kodwa shuthi awanayo indawo la engakwazi ukubhodla khona. Kodwa mangase kuthiwa yonke imihlangano ecishe ifane nale into ehlale yenziwa, shuthi singayithola indawo la khona amabhoso angaveza khona imibono, ayiswele indawo la izoveza khona ukuthi yini esifisa ukuthi njengamagoso. Egcina amagoso egcina isifa ingoma ifa nje ngoba akukho la ingasizakala khona. Siphinde sikhuleke kakhulu kuyiphathimandla ekuthenini into enhle njengale ngoba ikhulisa abantu abangenelele ngomningi babo, ngoba mangathiwa ngempela thina samagoso siyahlangana sishaya nje icilongo sithi ke na ngoba ukubusa kwezwe akukho la kusilekelela khona thina ekukhuliseni abantu siyama. Ngibuke ngathi izwe ngeke likwazi ukunyakaza, asifisi ukufika lapho, kodwa sofika uma ngabe bengasiboni ukuthi sihlupheke kangakanani. Unolaka kumuntu olambile ngaso sonke isikhathi, umuntu nje ohlala enolaka enamandla ezokhuluma nje iqiniso. Izinto ezinhleke ayidalelwa abantu ababodwa, zidalelwe bonke abantu besilo. Siyakhuleka ekuthenini kuzo wonke imikhandlo eyakhele indawo yasempangeni omasipala bonke bengenelele, ngoba inkulu into ezokwenza umehluko kule ngoma esiya kuyona mangibuka indlela okwenzeka ngayo. Bonke umasipala uKingcetshwayo, uMhlathuze, Mfolozi, bonke umasipala abangaphansi Mthonjaneni, bonke umasipala abangaphansi kwaseKingcetshwayo sifisa kube khona into abayikhiphayo engezokusho ukuthi kena sifisa ukuthi ingene esiswini, ngoba into oyidlile kusekuseni ingasekho, kodwa into oyinikeziwe wathiwa nansi into hamba uphilisa ngayo abantu nakusasa isukise khona, isukise umlando uma ngabe ukwazile ukukhulisa abantu ngayo ukuthi into engayithola engomeni ethile ngathola into engaka yasiza umndeni wakabani, yasiza izingane zakabani, yasiza amasosha kabani. Kodwa uma ngabe uthi uzonginikeza inkomo ngidla inkomo, inyama yenkomo nje sidla yonke imizi ihlale bebuyiswa abantu abashonile, uyaba. Kodwa uma uthi uzonginikeza inkomo u-15,000 u-15,000 uholo umuntu osebenza uholo uthisha ondla ngawo umndeni wakhe kuphela. Shuthi thina njengoba siyimndeni engapheka 100 unginikeza u-15,000 uthi angithenga inkomo, labantu abangapheka 100 ngizobenza njani? Uyabo, sicela nje ukuthi besinikeze into yokuphilisa izinsizwa zonke ezikhona. Njengoba debesho nje obhuti uthi kunamasosha ethu asema-university, uthola ukuthi lelo socialize ugogo uthi mawufika kulona uyolutshela ukuthi kunomdlalo othile, ulibona ukuthi impilo yalo eliphilayo liyasokola, kodwa unaso isikhwama njengesosha. Kodwa le ngoma esiyikhanda njengamanje sifisa ukuthi wonke amagosa akhona ebe nesikhwama ezobe ihlomula kule ngoma efaka esikhwameni kulekelelwe ingane. Ngiyathokoza. Yes, siyathokoza kakhulu. Ikhona yini into mhlambe ethi umuntu uzoyibuza ukuthi kunesikhala esikhulu ekuthenini abafana abancane abasakhuliswa abafundiswa kahle ukuthi abantu besifazane baphathwa kanjani? Isililo esikhona abantu besifazane bathi bamithiswa amadoda bashiye kanjalo. Ikhona into ethi hlala phansi nabafana benze ingoma nibafundise ngokuphathwa kwabantu besifazane? Ikhona into enjalo, njengoba igoso likhona, kunegoso, kunenduna. Ekuqaleni kokuba umfana ukhula unengqwele yakho, ikukhulisa kuqala ke ukuyiphatha kwakho kuqala, ngoba kufuna uqale ukhuliswe ngokuyiphatha kwakho kuqala wena mfana ukuthi uyiphatha kanjani, ungakakhuliswa ngokuphatha omunye umuntu.
ngoba ukuyiphatha kwakho ikona okuholela ukuthi ukwazi ukuphatha omunye umuntu. Indlela nje wena mfana okhula ngayo ikwenza ukuthi uqoqeke ube nenhlonipho, nanokuthi esikhathini esikhona ufuna umfana ebe yisibuko kwabanye abafana abancane kunaye. Obhuti abadala benze kahle phambi kwabezinye ingane. Uma ngabe ukhule egcekeni kini ubaba wakhe ehlukumeza uma wakho, uzobona sengathi vele leyo nto into enhle ekuthenini vele into eyenziwayo. Kodwa uma ngabe ubaba wakhe egcekeni emhlonipha uma wakho, uzothi ukhula wena ukhule wazi ukuthi umuntu wesifazane uyahlonishwa. Lokho into esiyigqugquzela umuntu osiningoma nje. Angaze ngize ngithiwe uboshelwe icala lentombi ngoba intombi into ahlala ehleli nayo, uyayazi ukuthi iphathwa kanjani, nentombi futhi nayo iyazazi ngoba nakhona ekuthenini egcina owesifazane ehlukumezekile kuyenzeka ukuthi indlela yokuyiphatha komuntu wesifazane bese kuthi lo oyibhubesi omuntu wesilisa evuke ubulwane ngoba indoda kusuke uma ngabe ikhuliswa kusuke kwehlisa ubulwane kuyona. Ngoba indoda umuntu wasehlathini, umuntu uhamba ehlathini azingele inyamazana, ashaya inyoka, abulala amabhubesi, abulala indlovu, abulala yonke into esehlathini. Kodwa uma ngabe ekhuliswa kusuke kwehlisa